Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama umfanelo uPhenyi Bheshu nginguwa kwaDzanibe. Isibongo sesakaza bukhoma siseRabasuthu Hall, amalungu omphakathi akhona. Into eyenzakalayo ke njengamanje la ukuthi ke uMasipala uzeke for a public consultation yabantu. Ngihamba ngedwa khona uSihle Ngwini, khona uThabo Tabiyasibiya, uyena ke ubani na ubanele uBrazo wakwaSondlo. Uma ngabe sikhuluma ngogesi tariff kubalekile ke lo mhlangano ukuthi ke nawe ube ingcenye yawo. Please share nakwabanye abantu bazokwazi ukubona ukuthi ke ngabe kuhamba kanjani. As uMasipala nama-partners wethu umphakathi ngathi sigcine singaboni ngasolinye. So part of the reason njoba sila yiko lo ukuthi and sizochaza ukuthi and then why are we here and the purpose of the meeting as well. Njoba bese ngisho ukuthi sesiluze isikhathi esiningi kakhulu. I think without any further ado ngizopha ubabshezi opportunity yokuthi and then asithulele i-presentation. Then bese sizothatha ama-questions. Then bese siba ne-discussions, sibonisane ngendlela ukuthi silungisa kanjani basethembisa. Yeah. Because no ngisho bakhala ngesikhathi. So zinzile uthi yeke. Yeah. Okay. Cela ukuthatha lelithuba ngibingelele babo MMC ukhansela ama officials wonke aseGruleni esikhona nawo. Ngizobingelela umphakathi. Sanibonani. Igama lami nguAyanda Ngwakashezi njengoba bese kushiwo. Namhlanje sihlangene la, mina ngiqhamuka eGruleni ngaphansi kwe-Energy Business Unit ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngokwenyuka kamanani kagesi ngo-July mhlaka 1, 2026 kuya ku-30 June 2027. So babu MMC sesamkelile ngakhuluma nje akafushane. Sorry ngalokho. Wakhuluma nje kafushane ngokuthi sihlanganeleni la, so mina nje I'm just going to shoot through kwi presentation yethu. Okay, njengoba ke sihlangene la siyazi sonke ukuthi sizokhuluma ngamanani okunyuka kukagesi. So kungani ke ama tariff kagesi ehlukanisiwe ne-IDP? So ikhathi into eyenza ukuthi ke kuhluke ukuthi izikhathi zokufaka izicelo zama tariff zashintshwa ngenxa yesinqumo senkantolo esivela ecaleni phakathi kwe-AfriForum, uNERSA, SALGA and municipalities. So inkantolo ke yashintsha ke izinsuku zokufaka izicelo, lokhu kwenza ukuthi i-tariff process ihluke kwi-IDP. So njengoba bese ngichazeleke ukuthi izikhathi. So ngenxa ke yecala lenkantolo ephakeme naye case number lapha 2025/1376 between i-AfriForum ne-NERSA, Eskom, SALGA and municipalities. So inkantolo ke ibe seyibeka izikhathi ezilandelayo. I-Eskom kumele ifake i-airtime yayo ngomhla ka-31 August, i-NERSA yazisa uMasipala in writing ngomhla ka-31 January, uMasipala bafaka izicelo ngomhla ka-20 March, i-NERSA ithatha inqumo ngomhla ka-5 May.
Sixolise lapho. Yeah, so iNERSA izobe sithatha isinqumo ngomhla ka-5 May. And niyangibona lapha. Sikhona nezinye i-green ngapha nangapha nangapha. So indawo yethu ayisethekanga kahle. Cela ungithathele ehlalo uyibeke. Okay, ngiqhubekele phambili. So kuthena ke ngemva kwalokho iNERSA yafaka isicelo enkantolo ngomhla ka2 February 2026 ukuze kushintshwe le insuku lezi engikade ngikhuluma ngazo. Okay. So ke ngenxa yalela cala leli ngikhulume ngalo AfriForum ummangali inkantolo ke ibe seyibeka lezi ikhathi lezi ezilandelayo after uNERSA esefakile so inkantolo ke bese ibeka lezi ikhathi lezi ezilandelayo ukuthi Eskom ifake i-airtime yayo ngomhla ka31 August iNERSA 31 January omasipala bafake icelo ngomhla ka20 March bese ke iNERSA thatha izinqumo ngomhla ka5 May. So ke iNERSA ke ibe seyifaka isicelo enkantolo sokushintsha lama dates lawe ngikade ngikhuluma ngayo. So inkantolo ke yabe seyamukela zonke lezi zinqumo yabe seyinquma ke ukuthi iNERSA kumele yazise omasipala ngomhla ka6 March omasipala bese befaka izicelo zabo ngomhla ka31 March which is today kanti iNERSA izokhipha inqumo ngomhla ka11 May 2026. So kuthe ngalezo zikhathi ke lezo ngomhla ka17 March iCity of Ekurhuleni yabe seyifaka isicelo manje sokuthi kushintshwe lama date. Then inkantolo ke yabe seyiyavuma ukuthi sishintshe lama date. So isicelo savunywa usuku manje lokufaka izicelo sekuzoba umhla ka20 April 2026. So iNERSA yona yaqeda ukubuyekeza ngomhla ka7 February 2026 iEskom yafaka i-retire ngomhla ka10 February 2026. iNERSA yamemezela ukuvunywa kwama-tariff aEskom ngomhla ka10 March 2026. So ama-tariff aka-Eskom asevunyiwe. Okay. So into ke ethinta ukukhuphuka kwama-tariff. Ukukhuphuka kwama-tariff kuncike kulezi zinto lezi ezilandelayo engizazozibala. Incike kuyi-multi-year price determination and ERTA. Base kuzoba number 2 kuzoba indleko zokuhlinzeka ugesi i-cost of supply. So ukukhuphuka ke kuvela ku-Eskom which is 9.01%. iCity ayizibekeli nje amanani okunyuka kagesi. Ibheka izindleko zangempela futhi zonke lezi izindleko namanani ancike ku-Eskom na kwi-cost of supply. So i-application process ke ihamba kanje. Ekurhuleni thina sesiguphike manje. So ekurhuleni i-cost of supply study sesiyenzile okucwaningo lezindleko zokuhlinzeka kagesi bese siyenzile leyo yasubmitwa kaNERSA. It's still available on their website kaNERSA and you can access it nominini for reviewing. Base kuzoba ama-tariffs adesignyiwe. Then number 3 i-council yahlangana yabe seyasinikeza i-green light ukuthi sesingaya siyokhuluma nomphakathi njengoba ke sila namhlanje sizokhuluma nani ezomphakathi ukuze sizozwa izimvo zenu sithathe sihambe nazo sibuyele kwi-council. I-council mangabe is-approve bese sidlula ku-NERSA for i-approval. Mangabe ingavumi we still gonna come back futhi sizokhuluma ukuze kuvunyelwane.
So ke natu ke ushintsho esize nalo. Kule presentation yanamhlanje ngoba isikhathi sincane kakhulu ngizocela ukuthi sikhulume ngalokhu okubile noshintsho kuphela. So njengoba sazi ukuthi kuma residential tariffs we have 3 tariffs. We have A1, we have A2 bese sizoba no tariff B. Tariff B akufakanga ke la because there are no changes. Tariff A uhlukahlukene kanje. Tariff A1 is for customers who are indigent. Indigent nayo futhi ihlukene ka-2, khona indigent approved, khona deemed indigent. So njengoba ke sengikhulumile nge-A1 ukuthi it's for indigent, i-IBT ayisekho. I-IBT ilokhu ukuthi mawuthenga ugesi, the more uthenga the more it becomes expensive. So we were charging you in 3 different blocks. Between 1 unit to 600, being a price yayo. 601 to 700, being a price yayo. 700 upwards, now being a price yayo. So ke manje, it's a fixed kilowatt hour rate. Customers who are on indigent, they receive 50 free units, and then after that, they pay the same rate, which is R2.98. A2, this one is non-indigent. It's non-indigent customers, and it also applies to IMM customers and have been converted from IBT to a flat rate. Now, tariff A2, ayiko IBT, and ayinayo futhi basic charge. So let tariff lena idesignelwe kakhulu lama customer athi mina qualify for indigent. My house now, it can't be deemed as indigent. Koda income yam is low and my usage is low. So tariff A2 is for customers like that. So customers, tariff A2 in a limit, 750 kilowatt hour. So if uzo exceed, njengoba bese ngishilo ukuthi iIBT ayisekho, uma ngabe uzo exceed ke lo 750 kilowatt hour for isikhathi esingango 6 months consecutively, every month when you are exceed lo 750 kilowatts hour, isystem ibese iyakumove ke to B. Ngoba kusho ukuthi wena yes, because this one is for low income and lower usage customers. So customers abanama solar system bona bahlala ku tariff B. Customers aba ku tariff B abane lower usage kodwa be generate their own electricity abavunyelwe ukuthi babe kule tariff, bahlala ku tariff B. Tariff B ilo ne basic charge, ilo ama customers lawa sebenzisa kakhulu ugesi. And the tariff B customers, they know ukuthi basic charge, and they have been paying a basic charge since 2018. Okay, ukhombisa ke manje la umehluko phakathi kwa 2025 financial year 2025-2026 no 2026-2027 umi kanje. So this is tariff A2. Tariff A1 siqedile ngayo, indigent leyo. Basic 2025-2026 our customers were paying a basic charge, which was later suspended ngabo September, October 2025. And then naiki IBT lekade ngikhuluma ngayo, between 1 unit to 600 customer coca le amount 2.58, between 601 to 700 coca 4.03, wadlula ku 700 ukhokha 10 rand something, which is about 12 rand per unit. 2025-2026.
ngakho bese kuzoproposwa ke manje lena ke lesikhuluma ngayo ke namhlanje 2026 2027 our next financial year no fixed charge between 0 units to 600 same rate 601 to 700 same rate 701 upward same rate nayike catch angithi uyakhumbula lapho ukuthi bengithe ilimit yakho is 750 kilowatts hour so scalculatile ke la ukuthi 2025 2026 ubukhokha 1.5 for 600 units so wonke lama price arm are excluding VAT ubukhokha 1.5 2026 uzokhokha 1.8 so kubukeke ngathi leyo is 11.44%. Bese kuthi ke between 601 to 700. This financial year you are paying about 400. But on our next financial year you will be paying 300. Uyabona ukuthi leyo increase yoba 24%, negative 24%. The increase leyo negative. Okusho ukuthi uyehla. Bese kuthi ke lama units ke lawa ngicela simuphe ithuba ukuthi sokhona ukubuza imibuzo. Ngicela simuphe ithuba qedwe ubhuti. Ngicela simuphe ithuba ukuthi abanye bazokhona ukuthi bamamele bazobuza imibuzo. Yanicela please. Okay, from 701 ke upward you are paying now about 521. But on 2026-2027 financial year, you are paying about 150, which is minus 70% increase, which is yehlile kakhulu. And mangabe uzobheka 2025-2026, ama units awu 750, awu 2.4. 2026-2027, ama units awu 750, awu 2.2, which is minus 7.3% decrease. Ehlile kakhulu ngo 2025-2026. Yes. Bese ke sodlula ke manje siye ku tariff B. Tariff B resellers. So the law is mainly for our customers, our complex. Yes, so okay, good tariff B residential resellers. This is not tariff B residential. This is tariff B residential resellers. So la ibuyiselo ku basic charge plus flat rate. Kwasuswa I demand charge, kwasuswa ne network access charge. So le tariff le inama voltage amabili. Voltage differentials. I-billing yazakhamuzi manje seyilula futhi iyalingana because yes, so lama voltage ade ngikhuluma ngawo the voltage differentials 230 400 volts i-basic charge yakhona le ebuyiselo la kule tariff is 1.3 above 400 volts is 6.7 i-energy charge yakhona is over 3 rand 62 cents 230 to 400 volts. Above that is 3 rand 62. Base siya ku tariff D. Sesiqedile manje. Tariff D no tariff E. These ones are mainly for industrial customers. So ukhona customer tariff D la. Tariff D, tariff E. This one industrial commercial. Okay. So tariff D izidingo zokuhlala kuzo kule tariff le tariff D manje sesiqeda ngempela ke manje okay so tariff D lokhu ke kwenzelwa ukuvimbela ama customer ekwenyuseni demand okwesikhashana nje ukuze ahlale kule tariff manje ukuze ikhasimende liqhubeke nokuba ku tariff D kumele ligcine idemand engaphezulu ka 1 MVA ngokuqhubeka kwezinyanga ezu 6
And then tariff E, lapha sibheka iziguquko tariff E, izimfuneko zokufanele ukuhlala kule tariff E, ukuvimbela ama customer lana ekwenyuseni demand isikhathi esifushane nje ukuze adlulisele ku tariff D. Manje ukudlulisela ku tariff D kuzokwenzeka kuphela uma icustomer ligcina idemand engaphezulu kuka 1 MVA for iperiod engango 6 months. So this one is tariff D lokade ngikhuluma ngawo. I tariff D1 now seyibuyiselwe kwi normal tariff D. So this is another structural change. Deal la for revenue protection and revenue enhancement. So lana ke okubalekile lapho ukuthi sekukhona imali yokufaka isicelo sikagesi manje. Ufaka isicelo sokuxhunyela ugesi okungajwayelekile. So le mali ayikhokhela ugesi uqobolayo. Ikhokhela ukuthi ochwepheshe baye endaweni lapho la ufuna khona i-connection benze ukuhlola bese benza izidingo zobuchwepheshe bese balungisa naleto lekuthiwa i-bill of quantities, i-BOQ. Yes. So it depends again with size of connection njengoba kubhaliwe lapha ya. Bese kuzoba ke nanti kolunye ke futhi manje ushintsho olengeziwe. So lokhu ke kuza ngengxenye yokwanda kokukhwabanisa ugesi. So kubantu ke manje abakhwabanisayo ugesi abathenga ugesi kuma illegal vendor kuma illegal vendor. So ke lo muntu lowo ozobe participate lapho uzokhokha 3 times manje. And this thing is system generated. Ayenziwe ithina. Yenziwe isystem. Isystem iyakumonitor. Ibuka ukuthi hayi lo la ithenga khona it's illegal. So bese lokufaka uswazi. So uzokhokha 3 times manje. So we are encouraging ke manje ukuthi abantu bangaparticipate ku these fraudulent activities. Ngoba the more u participate kulezi zinto is the more uzolose. So nanka ke ama policies ethu ekiwona asigadayo ekunyuseni amanani kagesi. Sengiqedile ke sengikhuluma manje ngale slide sokugcina. So le slide lesi sikhombisa ukukhuphuka kwama tariff kagesi okuhlongozwe umasipala. So kubalekile ukuqaphela ukuthi lokhu kukhuphuka kukagesi kuhambisana nokukhuphuka okuvunyelwe iERTA ngokwesilinganiso ukukhuphuka kumayelana no 9%. So ukukhuphuka kwethu kwagesi is dependent on Eskom and NERSA and the cost of supply. Ngiyabonga. Angazi noma ngingabakhombisa ukuthi bazo uma befuna information bayithola lapho uzobakhombisa ama sisiqedile. Yeah. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela simkhobeleni izandla babushezi. Akanaqala. Akanaqala. No, umfokasheza akanali icala. Mina ngicela ukuthukuthela kwenu nikulethela kimi. Ushezi akanaqala. Ushezi yamxolisela. Yeah. Oh, ngicela simbekezelele. Ukuthukuthela kuletheni kimi. Mara kwamanje ngicela nimbekezelele. Yeah, ngicela simshayeleni izandla ke wenza umsebenzi omuhle. Hayi, ukuthukuthela kubhekise kimi, kulethe kimi. Yeah, ngizoza kuwe. Mara angisho yena uthunyiwe la. Yeah. Okay. Yeah, angisho njengoba besishilo kuritswetswe. Siqale ngesikhathi lesi besinganticipatewanga.
So to try and make up for isikhathi lesi sesisiluzile. Ngizocela ke ukuthi then this occasion a conversation between ourselves mhlambe nomphakathi. Angisho ushezi usekhazini. Then bekasenzele presentation lapha ngizocela futhi ukuthi ayibisele if khona umuntu ofuna ukwenza reference to slide ebesikhona ku presentation akhona ukureflecta kuso. And uhlelo lethu ke esikhathini samanje sinama microphone amanye extra. Ngizocela ukuthi ngizocela ukuthi nene ngisho siphaneni ithuba. Ngizocela ngapha kule side leli, ne? Bese ngiza kule side. Ngiyaphinda futhi ngokukhulu ukuzithoba. Ukuthukuthela kuletheni la kimi. Ushezi akanacala. Yeah. Nikhombe la kimi. No, nilethe la kimi. It? Yeah. Ngizocela uCRM ubabangilizwe ngizocela ngezandla ezi5 ngapha ne, then bese ngipha abanye abantu ithuba nangapha, and ngizozama ukuyiblendisa because ngizozama ukuthi then si accommodate aneni because ngibona kunabantu abadala kunabantwana. CRM angakakhetha abantu angazokhipha microphone. Let's microphone. Okay, ngizozambisela microphone ke. Yeah. Ubaba ke yena bese kanombuza ngisho before siqala ngomhlangano. Ngicela sima accommodate ke ngizothi amela abuzele la bese le 5 ngizoyifaka ngapha. Ngizothatha izandla ezi5 ne. Bengicela ke because uhlelo lethu because for isubmission yethu ukuthi sihambise to inersa also iEscom. Ngizocela ukuthi mangokunothile uzirecognize mhlambe ngegama nesibongo and preferably leli elikumazisi hayi nickname, so that kuzobonakala for fullness and completeness ye process yethu ukuthi indeed siyeseza kuba ushezi wayenza ipresentation sabonisana yini esikwelana ke move. Angisho ngifuna ukuthi sithi masamba nithi ezinye izinto sizifakele kanti sibuye emphakathini yakuthukuthela kulethekima. Ngizocala la ke ne mara ngathi rally 1 kuzoba irally 1. Okay, ngizopha usisi ngipha ubhuti ngipha ubaba ngicela ukupha umkhulu ne icela ngwakho umkhulu ngithe 5 then bese ngizopha ubhuti lo bese ngizokupha opportunity yami hayi ngizokunikeza ngizokunika askisi no uzoza ngisho uzosukuma manje uzedlulisa sharp sisu number 1 ke bengicela laba ebengibakhombile bazoma la mhlambe with an exception kamkhulu ke ngicela bazongimela la. Hey yangeza ku Sanbonan community. Kalibitso ke nna lele lefakane from Ward 9. Le presentation yeniyenzile thina si understand. We tried ukukumamela because bowukhulumisa isiZulu, but bowungayenzi ngesimple terms ekukuthi as community will understand. There's a lot of confusion kulezi zinto bozipresenta. I will just highlight a few. Engafisa ukuthi udi explain ka simple ka si language ertlo understand. Kunala ukhulume ngebasic charge 1352 ene ngiyayibona ngapha ikhuluma ngetariff 1A. Ngicela uyichaze ibhadalwa abantu abanjani, iqhamuka kuphi, is it something new or what's happening, because we are lost. On the same slide there's a 3,600 or it's 365 cents. I would assume it's per unit yogesi esizoyithenga ngayo. Na ngicela uyichaze ukuthi naye ngabe uthi it's 365 uyenzile cost of supply yakho angithi niyithenga ngemalini iunit eEscom bese nina nifaka imarkup yenu nisithengisele ngemalini, because you can't tell us ukuthi lawa ama tariff abuya kuEscom whereas municipalities buying kuEscom
we know ukuthi municipalities getting profit for buying, for bulk buying angithi. So sicela ukwazi ukuthi uyithenga ngemalini. The other question, hunali tariff A 2.2, 200, hey, dilo tsa lona, R2.05, I would assume, or it's 2.5665, but I think you know which one I'm talking about. It's on tariff A2, Eyama non-indigent. Just explain that as well, in simple term, because kumnyama ebusweni wenkawu. All right, thanks. No? Yeah, uqedile. Uthe last question, yeah. Uthe usisi ubani igama? Sisi. Leli. Oh. Igama ne sizolidinga for recorder. Ke tla dumedisa kaofela batho ba ba leng teng mo. Nna lebitso la ka ke Matthews Makhubedu. Ke tswa ko extension 12 Hospital Gardens. Nna potso ya ka e one. Ke gore go etswa ke eng gore o le motho o reka electricity today. After 3 days, o rekile electricity 150. Thereafter, ifele, o krele hore e a rana. Ha o thoma hore kilo reka hape, ha e sa kena electric ya gago. Then how ya mole o complain, ba o botsa ka network. So now my question ko botsa hore network ye problem ya yona ke ya rena or ke ya masepala na. So that because o kry-a le gore go ba le tšhelete e le gore you paid maro kry-a ha o kry-e electricity. Ha o ya mole ba re add-a the amount e leng gore o rekile ka yona. And then o kry-a le gore o ya mole o le indigent. But ha o thole the right, the exact answer on that. All right. No bengicela isizathu sokuthi bengicela babe la phezulu ngisho siya broadcaster on various platforms. So ngizocela ubasondele ngaselayithini or if sinenye light ele extra kubazovela izovela kahle na TV. Dumelang, ka lebitso ke Mjalefa wa Boya, from Ward 5, Sedibeng, ke ratepayer myself. O bohloko ka hore ha ba bala slide ba itse AfriForum it's a court. That means re lwanela ke AfriForum re le baduli. That's painful. 2, ke nahana hore hona lo re be technical MMC. Tembisa it's a high paying area. Maybe for one reason. I think we must say it. Mo Tembisa hona le di room tse ngata. Majority ya baduli ba mo ba sebetsa. They can only make a living through the rooms. Now, if you want to say consumption ya rona is high, then you did not realize our issues first. If you check other areas, do not pay electricity, but they consume electricity. Therefore, ke batla hore MMC, look at us with our situation. That is why it's difficult when you have a umakoko or ohlulwa issue yama indigent umtshela ukuthi una room i5. But lawo ma room malini thola ukuthi it's just 800 rand a single room. If you make a threshold, it's just money for them to live. So we are asking now Mpago, please separate rates and taxes, no gas. Because ugesi waseThembisa he prepaid. Separate the two. Unlike in other areas, they use electricity, water, and waste, and then you charge them at once. Tina, ugesi wethu he prepaid. Stop using ugesi wethu to switch us off. Because we owe amanzi. Umphago ogcina uthi noma second last. INERSA
is giving a tariff of 9-point-something percentage. Was saying to the city MMC, we are in a very difficult situation. Okay, petrol yakhuphuka tonight. As the people who are in a difficult situation, we can't have everything increasing. Can they abandon that 9-point-something? Can they just abandon Chuguti Susa? Then we deal with you as the city. Then the city can go and find a way of recouping that money. Lastly, as I sit down, nispanisha kakhulu kodwa siyabhadala. Abantu abangabhadali abayenza illegal connection and bapunish, sicela nipunishe bona. Sanibonani bahlali. Ninjani bahlali? Yazi sibulawa yini la ithembisa siyamamela. Sihlala simamela njalo. Lento bayilethayo la into le ihlala yenzeka wonke amalanga. Each and every year beza ngalento la. Mina ngeke ngiye kude ngiyithathele ngiyise kopeni. Kitlo yetsa simple. This thing we've been engaged nabo. Before sa engage nabo Tanya. Sabuya engage no Tata. Siyabuya manje engage same thing. You are talking same thing kubo. Mina equation yami ihleli la. Umasipala last uzilo MMC sakangalile ungalile bathi uyehlile esituleni sakhe. Uzilo wazositshela ukuthi isikolota 2-point-something billion. Thina la ithembisa musigate siyayithenga siyikolotisi. Sifikela kanjani lapho ukuthi thina sifike esikolota umasipala. Isaqhubeka bro ungangijaha. Uthi ufuna ukunike. Ungangijaha, relax. Hayi relax my brother. Relax. Angithi uzosave thina. Ya relax bro I'm sure. Angithi sikumamele lento nayitshela ethi ngisakhuluma. Lento bro niyenzile. Sibamela abogogo la. Lento nibatshelile ngabo tariff what? Tariff 1. Abogogo basuka la bayi understand. Mongabuza ugogo manje lo baba lo uthi ngihleli lapha nombuza ukuthi yini tariff A? Isebenza kanjani angeke ukutshela. But short ngibuyele emuva isample. Ngifuna ukwazi ukuthi umasipala ngoba nisithengela igesi nuthenga ngebulk nuthenga ngemalini. And then unit nina nisithengisela yona ngemalini. Ngoba nje niyakhuphula wonke izinto April ziyakhuphuka, iwaste iyakhuphuka, amanzi ayakhuphuka, iyakhuphuka igesi iyakhuphuka nayo. Iwini nayo lapha ninokuya iwini niyobatshela lento nisitshela yona. Ngithi niyaya hambani ubatshela iwini anyeke nihlale kanje. Bazonitshela ukuthi niyasidakelwa. Njengoba manje nisidakelwa. Amandla Phambili ngethembisa phambili. Phambili ngethembisa phambili. Phambili ngethembisa phambili. Phambili ngethembisa phambili. Bengicela man ukuthi in the process of ukubuza imibuzo senza ama comments ngicela singa ngishilo ngathi ukuthukuthela khombeni kimi. Thina role yethu akusuqabanisa umphakathi. Singathi abantu bakuphi nabantu bakithi masila sila somphakathi sonke. Phambili ngethembisa phambili. Ene bengicela futhi ukuthi umbuzo maso ubuziwe isho ukuthi asengicovered. Sizokhona ukuthi nene service card angisho. Ngicela ukupha umkhulu ke number 1 wami. Ya, sanibona phambili. Ya baba. Njani na? Eqale before meeting uqala ngeke ngangena la ngabuza question. Athi le attendance register. Le paper le register le attendance register yoku register ukuthi sikhona e-meeting or yokuvuma lama simba abhalwe rand 9.10%. Ngoba if star sayizona ithi inasale ikhuphuke ugesi ngo 8.7%. Manje le 9.1% ibuya or ibuya kini kuruleni ngifuna ukudla le mali le singayazi ukuthi uya kuphi. Ngoba inesa yona ithi 8.7%. Ngiphendule lapho ke. Okay. Bengicela futhi ukuthi mhlawumbe if question anizwanga before ubabshezi a responda no DH. Okunye sizokuchaza la singazwanga khona ngisho. Before a responda. And uzochaza futhi nokuthi inersa ngishi regulator nento zama petrol
But kokunya ngisho thina sizele kogesi kwamanje, not the petroleum. Sengapha ke ngisosathi lezi 5. So number 1. So ubo number 2. Ubo number 3. Ubo number 4. Number 5. Ngeza. Yeah, angisho ngithe 5 ngapha. Ngiseza lapha emuva. Ngiyeza lapha emuva. Yeah, ngifuna ivele kahle ku TV. Cela uzishigama. Dumelang bomme. Le bontate. Le kae bo? Re teng. Hey, ke batla ho botsa hore na di-agent tse re di ntshang re le bana, re le batswadi, re ke qale ka batswadi. Batswadi ba rune ba nke kae tjhelete ya ho ntsha ye engagement. Ka hobane tjhelete ena ba e ntshang ha e bank ya ho bona, kopa ho botsa hore na ba bolawang bona ke ba feng banono ba re etsang hore re bolawe mo South Africa. Re a bolawa, re a shwa. Viva ma comrade, viva! Viva ma comrade, viva! Viva Tembisa, viva! Sanibonani. Sanibonani mphakathi waseThembisa. Ninjani? Lo khulumayo uMama Sibongile. Ngilapha ewodini ka Bethlela. Siyafa abantwana basekhaya. Izindlu zabo mama bethu zibhadalwe yabo mama bethu. Sesibhadalwa yithi, sesizobhadala abazukulu. Kuze kube nini sibhadala i-electric? Ngicela ukubuza ukuthi iThembisa ine flat rate. Sine flat rate, ngizwa bakhuluma nge-flat rate la. Manje ngiyobhadala abo 2000 and something ku RDP. Igesi yona ithini 5000. Siyacela bantuna, siyacela sumphakathi waseThembisa. Phansi ngama-tariffs phansi. Phambili ngogesi phambili. Sanibonani mphakathi waseThembisa. Sihlezi sithi Thembisa mele iziphakamele. Ayisho bathi bathunyiwe. Asinozwa ngekhansela ngeimali zabo babethu ngezindlu zabo babethu. Why ninganiki Thembisa i-flat rate? Isowathi ne-flat rate. I think case ayibhadali rent. Na iwina I think case ayibhadali rent. Bayenze neinyokanyoka. Thina kapho ugesi yawuthenga. Nithunyiwe thina sisintshele sikhathele sifuna i-flat rate. Anginobhadala indlu yabhadalwa babami. Nina 47 years ngiyayibhadala lendlu. Shoot nomntana uyayibhadala lendlu. Mawuqeda uzoshoot indlu yasekhaya ungitshela ukuthi evaluation uzongithumela iphepha. Valuation indlu kabani uyakhile le ndlu. Okokuqala ngithuphelanga. Ngisithupele ngazithengela icable. Ngayidonsa yangena eJardini. Wena uzongilawula futhi eJardini lami. Ufuna imali yami ngapha uyangilawula. Phansi bahlali baseThembisa phansi. Sizwile ngamamene asekuruleni. Phambili ngethembisa phambili. Phambili ngethembisa phambili. Phansi ngokutshontsha kogesi phansi. Phansi ngokutshontsha kogesi phansi. Sanibonani bahlali. Uyabona isikhathi esiningi
Ngibatshelile last ngitshele uqhakaza. Ngathi kuqhakaza. Mina ngwakwaNdlovu Sibongo. Akaze mina uqhakaza eze kwami. Afika nkolodisa ugesi. 2 kwathiwa thina eThembisa sikolota 250 million. Sorry. Ngicela sithule nje kancane sizozwana. Uqhakaza bekahleli la. Ngathi qhakaza wena ngamkhomba sola. Ngathi wena nabangani bakho laba balapha eofisini nitshontsha imali isikoloto sakhona kufuneka sibhadalwe ngithi umphakathi. So now lasikhona namhlanje ubona ukuthi we wasting our time to come here. So kahle lo mhlangano lo umhlangano obonisa ukuthi thina we are so stupid. Thina si stupid so singabizwa ngilabantu bazodlala ngathi la. Ngicela ukusho ukuthi uma bengakacabangi ukuza kithi, don't call us to come here. Thina la enhloko sibadala kodwa siphilile la. Yabo. So isikolo sometimes isikolo sizobasiza ukuthi abayekele ukudlala ngabantu abadala. Lezinto eniza nazo yilezinto esikhulume ngazo before. Namhlanje anina report niqhamuka senithi kufuneka abantu benze u1 2 3 niyabatshela anibabuzi. So uma kuthiwa singabhekisi kubhuti iyena okhulumako lezinto ene lalelani ukuthi nisebenza ngayiphi indlela. Nithi kukhona osithumile. Uphi lo nthumile akemela? Sanibonani mphakathi. Sanibonani mphakathi. Yazi njengoba ngimela ngizubhlungu kakhulu. Into engizisa ubhlungu okokuqala ukuthi asikaze sapresentelwa ngama vernacular wethu nje silethele iphepha elibhalwe ngesintu ukuze sizokhona ukulu understand. Sinabantu abadala engizokuqela kucala Mr Babu Energy. Ngelinye ilanga niboke nithi manifika la nize nje niphethe ama language wonke walamaphepha. Ukuthi noma sihamba siye ekhaya siyonika abogogo kunabogogo abanganabazukulu abanganalutho mawufika uthi gogo bathi tariff nami ngathi ngesintu yini angiyazi ukuthi yini siqale silungise lapha sike saba sesemhlalele silwela indaba ye tariff ama leader bonke abumphakathi kade ukhona sathola irespond yokuthi abaphathi bethu amakhansela bathi bona bayazi kwasaphuma saya estradini sagida kwathi uyasuspendwa iyabuya namhlanje ngasho ngangimile nasesemhlalele ngathi nango 2026 na 27 isazokhuphuka because why sifundile yama research yonke into siyazenza namanje lento is not coming from Eskom ibuya kwa masipala kwa Ekuruleni lento yinto abezana yobona bazosinika bayasitshela ukuthi sebayisebenze kanjani ukuthi bona bazoyibhadala ngalendlela yokuthi mangabe thina singawuthenga ugesi le mali angeke bayibhadale okubiza ukuthi mhlambe la ithembisa masingake sihlale ngobumnyama sonke singawuthengi lo gesi angeke baze bakhona ukuqhubekela phambili so manje sesisetshenziswe kakhulu ekuthenini Babu Energy sizogcina sihlala ngobumnyama ethembisa ngoba ethembisa yithi esibhadalayo mawungabhadalanga kwamasipala uyagcinyelwa uhlala emnyameni kodwa lo gesi uyazithengela so ayisenzele ubulungiswa ngoba sihlala ethembisa wakhokha abazali kukhokha thina sel mara mangabe kufuneka ama increase nama decrease nani akho umuntu ovelayo ufuneka thina futhi ukuthi asibuye sizokhokha le imali esingazazi
Kuthiwa thina siyakoloda eThembisa, kodwa ekuruleni akusiyithembisa kuphela. Ekuruleni oDavidton, oThwathwa, obani, kodwa solokho yithi nje. Kumelwane nathi nje eThembisa. Ngoba thina siyavuma. Konke bezana kosithi phambili sobhadala, sinemali eningi, kodwa intsha sibaningi asisebenzi. Abogogo baphila ngempesheni. Ibuyaphi imali kwaziwa iSouth Africa ukuthi ine high percentage ye-unemployment. Sikhathele siwuThembisa. Sithi ngeke size sizohlala ngobumnyama ngoba le mali asizuba nayo. Ngizothi batshela ukuthi sizabuyela estradini mangabe le tariff asiyifuni. Sathi mayi-scrap le tariff. Asiyifuni. Ayinga-imply kithi sodwa. Everyone kwamele makakuruleni abhadale. Sikhathele bahlali. Phambili ngethembisa phambili. Phambili ngethembisa phambili. Ya, ngizonipha ithuba, ngizothatha futhi izandla. Phakamisana. No, angisho ya ngicela ungalawe awuthi yami futhi umholi njengomholi ngiyacela. Umholi asebrief. Ayibuya kumholi angizukuyivumela, ya. Ya, phambili ngethembisa phambili. Ya, ukuthi singaqhelelani kakhulu ngenkulumo yethu. Angisho kunemibuzo eseyibuziwe. And kwamanje imibuzo yakhona ngicabanga ukuthi umbuzo u11 mina engakhulu. And esikhathini esiningi mangabhali. No, ngicela ungimamele ukuthi ngithini. Ngizopha i-team DH noBabshezi ukuthi and then basiphe i-response angisho. Kokunye eminye imibuzo evelile kuyacaca ukuthi masenza i-presentation kunala singakwazanga ukucacisa kahle because eminye yemibuzo eseyivelile imibuzo ebeyivele ku-presentation uBabshezi wayichaza kabanzi. Fana naloku inani legesi ukuthi igesi ikhuphukile nongicela sipheni chance nosiyeza lapho angibhekezelele sisi yeah ukuthukuthela mina ngangikhomba mara abobhuti laba abanacala bona yeah masondela mntakababa oh okay bengicela man kunemoto mara abayifaka ngemodeli yakhona ibuya blend ibuya kubane balini iyaphila oh bathi umlayezo ubuya emaphoyiseni kunemoto LW 98PB GP ivala indlela ne ngicela siyinote ayibhala kanje abantu bayilimala ngalezi zinto lapha le mode lapha lama details zonke yeah Sanibona. Ninjani? Okay, ngizocela ngesicelo kuqala ukuthi angisho asifani masingabantu oh angisho asifani singabantu ngizoyisondeza i-microphone kuye ngizokuthi and then iyavakala na seniyangizwa manje nangizwa ngithi okay engicelayo ithuba nje lokuthi ngiphe indlebe ngizozama ukwenza sure ukuthi akekho sala ngemuva ngikhulume isiZulu okay ngizoqala usisi umile wabuza imibuzo embalwa wacela ukuthi sicacise i-basic charge ngizoyibiza ngesiZulu ke ngithi imvulamlomo imvulamlomo angikusho ukucace lokhu kugcwala umlomo ukuthi kuma residential customers ayikho cela sizwane lapho ayikho nhlobo ngaphandle kwalabantu abanephakethe elithe ukuqumba bahlala kuma estate yibona abanayo imvulamlomo
Osisi uphinde wabuza futhi ukuthi siwuthenga ngamalini ugesi ka-Eskom. Ngizomcela usisi kukhona i-public participation noma umhlangano okhona uNERSA njengamanje uya-evaluator njengamanje uyahlola i-cost of supply ukuthi kusibiza malini njengomasipala ukuthatha ugesi ka-S cela silaleleni. Phambili ngethembisa phambili. Angasho bekunemibuzo ekhona. Uyaphendula ke ubhuti. Ngicela simbekezeleleni. Ithaqeda ukukhuluma, akakaqedi. Njengoba bekusakhuluma singacula kanye kanye kodwa ngesikwazi ukukhuluma kanye kanye. So engikushoyo ukuthi i-cost of supply njengamanje ikhona ku-website yaka-Eskom. Ipublishiwe yaseNERSA, sorry. Ikhona i-cost of supply njengamanje ku-website yaseNERSA. Okuyibona abayihlolayo i-cost of supply ukuthi senze zonke izinto kahle yini. Uma ngabe ufuna ukuthola ukuthi usibiza malini ugesi njengomasipala mase uthenga ka-Eskom, uzothola lapho lo information. So ngizoyishiya lapho ke leyo ebese ngiqhubeka. Utariff A2 ngizophinde ngokucacise ngoba kunento ekhona ku-tariff A2 ezosiza wonke umuntu kodwa masolalelana. Yeah, angisho thina masuthenga asuthengi per unit. Angisho. So uzosipha ifigure. Yeah, uyasinikeza ifigure le uthi uthenga ngamalini. Nibuza umbuzo namanje. Ngifuna ukuniphendula kodwa ke
Right, ake siphinde ke sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo kubonakala ke ngathi akukho ke ukuvumelana phakathi ke kwabo abaka masipala kanjalo ke namalungu omphakathi njoba ke sibona ke umhlangano uzama ke ukuthi ke noma uyaphazamiseka ngalendlela engakhona. Kumele ukuthi ke ziningi ke izethulo eziye zafakwa wona ke umkhandlu udolobha waseKuruleni izakhamuzi ke ngendlela ke okwenzeka ngakhona zikhomba ke ungakujabuleli lokho ke ezikutholayo noma ke izinkulumo lezi ke ezethulwa iwona ke amalunga womkhandlu ke waseKuruleni amalunga omphakathi ka wenemeneze siyabona ke sekuze kusondela ngisho namaphoyisa ukuthi cha hayi indaba kagesi yala ithembisa kubonakala ngathi hayi kuyala kodwa ke sibuke ukuthi ke kwenzakalani.
ayike kwaba ukuphela kwawo ke umhlangano kungekho nokuthi kube nezethulo nokuvumelana ukuthi ke iziphi izinto ekufanele ke zenzekile. Ngicabanga ukuthi ke udaba lolo sohamba ke sililandele njengoba ke sithembisa online amaphoyisa kamasipala ke akhona nawo uqapha ke nokuqinisekisa ukuthi ikhulu yonke into ke ihamba ngokohlelo. Amalungu omphakathi ke wasethembisa awaneme neze ngezethulo zokuthi ke ngoJuly kuzokhushulwa ke amanani wentengo ke noma intengo ke kagesi. Ilokho nje abathi cha hayi abeneme neze ngakho izona indaba ke lezi singakwazi ukuthi siqinisekisele zona kulolu suku lwanamhlanje. Igama lami ke ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe. Isibongo sivala khona lapha nama ngihambi ngedwa bakhona ke oza kwethu.